Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisembu kanye nothando nesembu indaba kaTirelo noSmith nabantu abahlekayo. Ngicela ukukhuluma ngicacise ngiphendulela laba abahlekayo kuphela. Le eyenzondo owumona angiyazi. Kodwa laba abahleka igroup yabo ngiyabazi ukuthi basukaphi because sibuke nabo season 2. Ku season 2 hambe episode 9. Mawuya episode 9 uzibukela ngokwakho. uTirelo ukwipool uhleli noSneh, uSneh uyambuza ukuthi hayibo kwenzakalani ke mantombazane but ukhuluma noTirelo. uTirelo uthini? Mina ngiright uSneh wayehleka azakhiphe ulwimi. Kodwa ke angazi ngomamkhulu womjolo into yakuma pillow talk kwasho kwacima lalela ke why ezomention into ye pillow talk. Leyo pillow talk nayo uyayazi. Kodwa kule moment uSneh embuza ukuthi kwenzakalani yena uzenza ngcono. Le pillow talk a reference ngayo uyayazi naye. Yiphutha ke leli lenziwayo daddy ukuthi sisebenzisa uTirelo la. Yabo lento ukuthi uthi wena same man different experience mhla kusangana wena ila uzobona ukuthi bekungahlekisi. Yena ke wayekhipha ulimi elapha yakho ipool ehleke ezeshaya uSneh ngesandla ethi phela shame awukwazi ukuthi into iyadabukisa kodwa uyahleka. Angiqondi leyo nto ukuthi hayi yazi ngiyamzwela ubani kodwa shame kuyadabukisa bamthembisile uyahleka. Uzwelo njani lo kwenza ukuthi uhleke uze ukhiphe ulimi? Siphi ke manje season 3 ngoba lo mfana uyedwa. Yazi ukuthi umfana uyedwa ngisho nini? Ngisho ku season 1. Ku season 1 of Izingane Zesithembu uAbo usisika Smith wathi yazi ubhuti wami uSmith into yombulala amathanga nezinqa amantombazane. Akuyena kumfana lo sukwena ozomgibeza la ekhanda oyemahlombe umthwale ngeqoma wena umkhulumele uzomdefend kuyinkulumo ongazazi. Kuze kube wena othi phela mhlambe bayakhohlisana kuma pillow talks nawe ukhona. Mhla kungawe ke abantu sebegoqa izandla bakukhumbuza amazwi akho bayahleka ngoba nawe awuhleka. Yazi lento injani? Ngisho la kosaziwayo laba abakhulu kukhona ukuthi angazi mina kuyenzeka umuntu yabo kwesinye isikhathi abe nento off ngizothi into off ahlekise ngesimo esingahlekisi. Kusasa sekuhuye ngesikhathi sekuhuye abantu kuvele kube ngathi bayabhitha ngoba bavele bethi wena nje. Uma ungakazi uyibona lento ku TikTok isingaxoxela ngisho kosaziwayo abakhulu. Uma nje wake wenza mawenze into abantu baba nokuthi njalo i-internet ayikhohlwa. Nangempela ayikhohlwa. Sisiyafika isikhathi sakho ngesikhathi wena umemeza abantu ufanele ukuthi besabele ngesupport ngokukuzwela bekukhumbuza. Umntwana ngelo akadeserve inzondo. Akadeserve futhi okungadatshukelwa. Kodwa leyo kuhlekwa iqale eyokuhleka into engahlekisi iqalwe wuye. Kwaku cold elapha yakho ipool ekhomba omunye efana naye because bekufana ukuthi bakho situation efanayo because banomfana oyedwa oyiboyfriend. Umfana oyedwa futhi owubaby daddy kubona. Uma manje yena sisimthola esekulezi indawo kade ezenza ngcono. Yilabantu ke bahluleka khona ukuvusa lo muzwa wozwelo abanye. Hayi ukuthi akufanele. Manje masuku uyokhalayo sekuthiwa hawu wena nje wawumisa izithupha uthi right uthi kwasho kwacima kanjani uye nje lo mfana lo. Noma wakhe wathi uSneh naye wathi uyaziduduza lento ayishoyo ayikho. Kodwa ke uye waqala wahleka. Wahleka futhi kongakaqala ngisho iconversation ebafaka bobabili. uSneh nje buza ukuthi ninjani ke ni right
waba nempendulo yokuthi mina ngingcono. Namhla season 3 uthi yena ezinye izinto ubhesti wakhe, angithi ube ubhesti wakhe, ubhesti wakhe omtshela yonke into akasamtsheli, uyazitholela ifoni. Kwayindaba yengane engathi kufanele buye kukhunjuzwe. Manje-ke abantu sebebuza ukuthi kanti ku-season 2 bewuqamba amanga yini, noma bewuzenza ngcono, noma awi-understand i-maths yabafana ukuthi ngesikhathi ethi 1 wena uze emva kwakhe nizohambisana, kodwa ngesikhathi uvula amehlo u-challenge izinto azenzayo or uquestion uzoqala kubheke ngenye indlela, okusho ukuthi nizohambisana uma uzoba isilinyana sakhe, okuyinto engaphili-ke leyo. Manje odade abancane ngeke beze beyi-understand because ukhula ngama-experience. Ayikho into ephilayo yenza nomuntu ongakwazi ukuthi umbuze imibuzo nibe nindawonye. Ayikho into ephilayo ozoyenza nomuntu ongakwazi ngisho ukumconfront. Ayikho into ezophila uzoyenza nomuntu othi phela yimi. Into yenu nobabili niyenza ngokuthi niyabambisana. Wena ubuza lutho, lokho oku-wrong uzokuthandela ukuthi uvume izinto ezi-wrong, nawe uyazi uzogqiba ngokuthi uyahleka, kodwa niyaphambili. Angisho-ke kabi ukuthi ngiyazi ukuthi le nto ukuthi angisho kabi vele kusuke kuzwakala kabi. Kwabona-ke abahlekayo angisho ukuthi ba-right futhi, bengichaza ukuthi usukephi. Umuntu ongakwazi ukuzwela omunye awukwazi nawe vele usuke nje usuba nokumzwela yena ngoba ucabanga ukuthi izinto uzi-understand kanje. Yena futhi uma ezobuka into engahlekisa ukuthi iyahlekisa, nawe uzomthatha ngalolo hlobo. Uzothatha ngokuthi ayi mhlawumbe akukho serious ngoba uyena, kanti ngempela seku-serious, naye uzwela ubuhlungu. Yile nto engenzeka ku-season 3. Engeke into ngesikhathi u-season 3 ukhona uveza lezi zinto, sekukhona omunye othi nina nenza ngathi akwenzeki ukuthini nothini. Ukhumbule ukuthi i-TV show, i-TV show yakhelwe abantu aba-over 50K ukuthi bebuke, and kulowo 50,000 obukayo viewers of i-show bezokwenza ukuthi beyi-success khona abafana nami abaxoxayo. Manje musu ukuthi nenza sengathi ezifu sikuma-auditions, kulama-auditions sonke sobe sibeka ukuthi umjolo kabani ubani. Laba bakhendelwe i-TV show njengoba beyibuka basaphosa leli bhizinisi okuyi-TV show yabo, yingakho bekhuluma bathi-ke i-bullying ngi-against yona. Mhlampe-ke ngokwami uku-understanda ukuthi i-bullying yini, ila usuzocwasa khona omunye. Usukhuluma-ke nge-body shape yakhe, usukhuluma ngokwakheka kwakhe, uyabona-ke lawo ma-comment lawo. Bathi leyo kuhleka angizuqamba amanga ngithi bayamsukela, kodwa ngisho ukuthi ku-right. U-season 2 episode 9 la befike khona e-Sun City, uTirelo waqala ukuhleka ngisho indaba engakayazi, saxaka ukuthi yena futhi useyabuza ukuthi kwenzakalani kungakakhulunywa. Kungakayiwa ngisho etafuleni behleli bonke, wayesenento yokuthi akuhambi phela kahle. Umamkhulu womjolo naye umamkhulu womjolo akabekezele, ngiyadlala kangabekezeli, akaphase esikoleni, ethola umsebenzi, enze izinto ezi-right, eyakhe nosibindi iyophelela kuye ngoba ekugcineni akekho umuntu ozozwa ngomunye. Umuntu uzazela yena ukuthi uzwa kamnandi noma akezwa kamnandi, angithi. Kodwa-ke ekuhlekeni hamba uyomfuna kwiphula ehleli noSneh, umbone ukuthi wayebhuqa. Yabo, lokhu kubhuqa kwakhe-ke sebebuyisela kuye ngoba bamenzela into enzani ayaziyo nayi-understandayo. Kodwa-ke inzondo yimbi, i-bullying yimbi, nokufaka futhi umntwana abanye bezibesasengane usuke nje lapho-ke usuphanjanelwa umqondo, ungafiki kuleyo level leyo. Yes, i-TV show ikhandwe ngendlela yokuthi akube khona isayidi elibi, alibe khona isayidi elihle, kodwa mase uzothi ngoba kuxabene labo bomjolo usuyogijima ucaphuna ingane
bhulisha ingane, umqondo wakho-ke lapho usuganga ngawo. Ungavumi-ke, ungavumi ukufika kuleyo level. Ku-right ukulwa la ngenxa yokuthi i-storyline sithini, kufane nako-Zee World. Mase ufuna ukuyobhulisha ingane encane, nqaba, usuqalwa yisifo esi-wrong, ungakuvumi lokho. Bamhlekelani? Wayehleka episode 9. Hamba ubuka episode 9 ku-Showmax, season 2, ekhuluma noSneh, wabhala indaba yama-pillow talks. Yathi hawu, kanti naye bamkhohlisa lapho, bembalela izinto ey'ngekho. Aphume-ke azi ukuthi mina ngizoba right. Naye futhi umfana okuthanda ngoba exabene nomunye ubhekisise lolo thando. Umlilo wamaphepha loyo. Uyabo le ngoma ethi ubasela ama-ex wabakisela ngawe. Uzoba umlilo ungazazi ukuthi umlilo wamaphepha. Angisho kabi. Bye.